Yabona nto yona ukuthi ningibize ngomuntu onemali ngingenamali soqala ukungidina-ke manje. Awungekingela ntwana umashela vele. Dinga ukuthi ugxilele esikhaleni sami eceleni kwami. Ngoba njengoba uma-11 mfethu bazonginikeza inkinga. Eh. Umuntu uzoya kanjani esigele? Musho ukuthi wena ufuna ngibe security lakho. Hayi. Ube bengifuna ube security lami. Ngabe ngaya lapha nhlalonhle ngathola i-security. Angasikhona ukushaya amanzi la. Sithini ndoda lokho drayizayo nje ngakuhlala ohlabeni. Ngathi njengoba nje ogebe bebize le meeting le. Mhlawumbe siyanjalo sasikhona lesi. Eh, wangithusa mfethu. Ngithi labafana bazolanda isikhwama. Isikhwama. Siyahlangana lento. Niyena nifuna isikhwama kuko London. Isikhwama. Sinisazi siyanje lo isikhwama. Manje ngizongitshela ukuthi leso sikhwama singani noma mhlawumbe nifuna ukungitshela senikhala. Ngivumele ugebengu mfethu nginoye isandla sami nesiqumo somuntu la. Hayi kaze lapho. Ma-11 batshele mfethu singazishela into engekho nokuthini. Hayi bongithini mina mfethu. Lalelani lana. Kuzomele nisitshele konke ekumele sikwazi la. Noma kwakho nokusalayo nokubona okwabona okhozani ukuhlukanisa unyaka usikhopha la ngezwe. Khulumani madoda, nabumba imilomo nje manje. Usekhona khona. Shuma nje nakhozana nje thina ma-11. Madoda, nisho. Sikhwama sale sengithi izinhlangana ngakho. Unohlangene ukuthi sikhwamisane. Nomsebenzi wakho uthi ugade mshayene ukuze umngane wakho sebuza into engahlangene naye. Mfethu musukuphapha mfethu. Wena okwakho ukugada mina nje kuphela. Musukubuza iy'ndaba ezizokuxaka. Usho ukuthi ngagada umuntu kodwa ngathi ngifama uphi umzimba. Yazi mfethu futhi hamba masha. Phela fusekanike phela. Ngiyahamba. Oh, manje ubala nami sisithaze senze nje. Hayi meke na mfethu. Masha nawe ndoda. Yini manje? Hamba usini. Next time ngizokukhaba unyamso wamahelo eDlamini Star. Manje usho out amagcino enze njani indaba le yangane? Ayi ntona, ngangigcina ngithe ngizoyifonela yazi. Eh yazi umqondo ograndile, uma usanuyithinta yabo. Number 1. No right ke lo. Yazi ngathi ngiyifonele manje. They say I'm from downtown Falls. I'm scared of Ucabanga nje ogwini nje bathole basikhola nje stress bashaye ngaso. Ishangazi ntwana, ukuthi ugweve akusiyona indoda evele ithathe noma yini ephuma kuyo. Thina kuzofanele sikwenze ukuthi kumele sakhe itolo lokuthi sithole lesikhwama ukuthi asikho ngempela yini. Ngoba leka gogo nomatrasa ngiyikholwa. Yena mangikholwa ndoda. Kodwa uma uthi sikhona kumele sisheshe sisithole ngingazi ukuthi bathola lento. Uma bathola lento kufane usesikhwama siloze kabili. Eyi, yazi ndoda uhambe uyoshintsha nami safuna ukuthi uqele etadleni yabo. Scared boy. I'm from downtown Falls. I'm scared boy. I'm scared boy. Scared boy. Scared boy. Scared boy. Scared boy. Scared boy. I'm scared boy. Scared boy. Scared boy. Yeah, scared boy. Scared boy. Scared boy. Yeah, I'm scared boy. Scared boy. I'm scared boy. Yeah. Thathi radio uyibeke elangeni haye college haye cottage in these days sisemsakazweni Senza izinto ngeke usibelieve. Mele usive sesivela nakumabona kude bathi television telemission ukuthi downtown force ipheka umculo lapha ekitchen. Awu futhi bengathembi ukuthi uzofika. Ngeke hlala phansi. Mshaya mfethu, anginalo ilanga lonke. Cela uhlale edaweni, sengimele ngikhaya ngiyopheka uma ngingazabe emsebenzini. Oh, okay. Queen B. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda futhi angiqali manje. Kade ngaqala ukuthanda. Yazi mshaye kube la mazwi asho ashiwo uGuliwe umuntu uyigeyedwa lana. Chaza ukuthini manje? Hey. Eqinisweni mshaye, hayi ukuthi angikuthandi, ukuthi nawe uyazi ukuthi I'm too expensive and ngeke uze ungi-afford. Kanti-ke ngiyakuthanda ukuspoila ngezinto ezimnandi. Hey, hey, hayibo. Kanti kuba mina. Buka la ubona. Ha, mshaye. Yena kuzophuthuma ngaka bangakuhamba kahle. Hayi akuhambi kahle nsizwa. Yazi ngisole ngathi oma-11 bangifihlela indlu yomqulu. Kodwa kahle kahle-ke wena ngifuna ungisize lana. Ngifuna ungitholele ukuthi lesa sikhwama singani lesi sibele ukuthi basikwehlukana. Hayi amanzi amancane. So yenze le nto ingakapheleli isonto ngoba umnyama. Hayi kulungile usungahamba. Manje ima upho usumelana. Ngithi asivunika kuthanda ngithole mina. Yazi ukuthini? Funa ukuthi uma ngivula amehlo ami la ngikubona usungasekho. 1 2 Ha, mshayi imali engaka uyithathephi? Hayi indoda yebuso. Bengikukhombisa nje ukuthi ngakunakekela kangakanani. Uma ungavuma nje kuphela wena. Yazini mshayi ngicela ungiphe nje isikhathi esincane. Ngicabangisise ngalento kungaze kube ngathi sengibona imali. Hayi okay. Isendlini encane. Action. Hey. Eqinisweni mshayi, hayi ukuthi angikuthandi, ukuthi nawe uyazi ukuthi I'm too expensive and ngeke uze ungi-afford. Nawe uyazi ukuthi hle Hawu. Action. Umuntu usazophila impilo yokubaleka nje njalo. Hayi ngeke phela umuntu ey ngeke impilo yokubaleka nje. Umuntu usazophila impilo yokubaleka inja nekati. Hayi ngeke. Hey. Action. Mfethu magama mfethu. Cela ungisize.